ushile usifundise isibindi besise-Maritzburg kwabizwa imeeting abefundisi bendawo bathi akuseni intendaliwe wayengekho right enyameni bathi aphuthe Zebedayo wavumbuka embhedeni wathi the devil is a liar waqoka isudu wangena emondweni sabona ngaye ngena emnyango wena into yakaJobe wangena wakhuphuka stage saphekana sonke sathi angena itsunami sathi wayibambi microphone wathi ayikho indoda engabizwanga uNkulunkulu engakhulumanga noNkulunkulu wami edluphutha ezongitshela ngidilize itende wathi uThixo thalime wathi akekho zothaliwe ngaphandle kothe alime wathi gijimani niyabatshela sangishilo wathi over my dead body ubethu umethandazela umuntu ehleli kwi-wheelchair athi uma engasukuma uthatha isibhamu usibeke ekhanda kuphume uyabona ngomuntu esheke ehlalweni ngoba ubehamba noNkulunkulu. Ngikhumbula eMaritzburg ngifuna ukunitshela ngento ayifresh ngiya kikahiso la khona kwakukhona indoda eyayisineminyaka umzimba wayo ubaphene ingasakwazi ngisho ukudrive imoto yami into yakaJobe madoda yathi ngizela wena baba. From that day that man is driving his cars in the name of Jesus. Kwangasiyena ubaba uJobe bengasiya ubaba uJobe kodwa bekuyimphangwala bewuthwele bekuyindoda phezu kwakhe akulandaba Sathane unamanga. Sunday egcina ukushumayela kwangena intombazana isifile uma wayeyiphethe ngezandla ingasenyakazi wayibamba imicrophone emphethe uNkulunkulu wahlabelela yanyakaza. I don't make a mistake. Angikhulumi ngobaba uJobe ngikhuluma ngomphongolo bewuthwele. Yasukuma intombazane ulimbe liqoqene yathi in the name of Jesus wathatha umuntu obeka olimini sathi siyayizwa wathi thani mama yathi mama yathi khuluma hamba yahamba. Besiku 14 days fasting beginning of the year wasibiza wahlalisa phansi wathi ukukimi konke ngiyakutshala kini anginandaba uSathane uthini kodwa sigcwele sibaningi njengoba uSathane sibona sigcolelela iground ngiyambikela uSathane namadimoni ngithi the war has just begun, the battle has just begun. Yeah, in the name of Jesus. Sizoyidwengulisa inqayika Sathane ubayathi sizoze sithi ncincinci. Mamjobe, we love you. Itende bekuyikhaya lethu asinamakhaya asinabazali kodwa besithi masingena kasithole sifika siphonse esifubeni sama sisazoqhubeka sinama usuzoba ubaba uphinde ube uma sokhala kuwena asinayo moyo. Shaka mandala baso. We bless your holy name, O God. Phakama njalo Nkosi yamakhosi. Uthatha udumo. Isibongo sikufanele. Siyabonga Baba egameni lika Jesu. In our lifetime and in our generation, we hear of your exploits. Ngoba uthaba kwaziyo bayoba namandla. The people who know their God shall be mighty and do exploits. We bless your holy name. Phakama njalo. Ubuse njalo. Thank you, Father. Thank you, Lord. Shayela uNkulunkulu elikhulu ihlombe. Dadewethu
Khanyo, singofakazi balento oyishoyo. uJobe bekuyindoda engahlehli, bekuyindoda engahlehli, indoda enesibindi. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu ngoJobe. uJobe ke is a founder ye-CFC. Izocela umfundisi uMenyuka eze ngaphambili and speak on behalf of CFC. Alibonga malenkosi. We are all grateful to have known this man and lived with him and ministered with him. Hallelujah. And that is the reason. Oh! Hallelujah! Jesus came down. And that is the reason. Hallelujah! Raba Shakarabakando, Riba Shakarabakando, Raba Shakarabatoko, Riba Shandarabakata, Raba Shakarabakanda, Raba Shakarabakata, Rakaba Shanda, Riba Bashaka, Raba Bakashakarabota, Raba Shaka, Raba Shaka, Raba Shaka, Raba Shika, Raba Shanda, Raba Shika, Rakaba Shanda, Raba Shanda, Raba Shika. You are the King of Kings, you are the Lord of Lords, you are the same yesterday and today and forever. Uraba Shanda, Uraba Kanda, Raba Shika. Hallelujah! Rabashanda Rabashika, Urabashanda Rabashika, Kota Rabashanda, Urabashanda, Urabashanda Rabashika, Kota Rabashanda, Urabashanda, Etarabashanda. Lift up your hands, Usatanuna Manga, Usatanuna Manga, Usatanuna Manga. Devil is a liar, devil is a liar. Usatanuna Manga, Rabashanda, Etarabashanda, Kota Rabashanda, Urabashika. Lift up your hands, lift up your hands, lift up your hands. Abandon worshiper, Sewanyatela, Ekamalina Cheso, Wasanazareta, Sintistepa, Amanza Mundiama, Ekamalina Cheso, Wasanazareta, Uramashata, Uramashata, Yetarabeshata, Uramashata, Yetarabeshita. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord Jesus. Lord, you're worthy. Tukumbi. Lord, Thomas. Jesus. Siphakamise isandla. Phakamisa isandla. Phakamisa isandla.
Lord Yahweh. Is it? Lord, you're worthy. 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 Ay. Oh, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. You deserve the best. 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 You deserve the best.
ngibonga amahlaba bonke abefundisi bephalamende nokwedaba zabo ngibingelele egameni likaJesu wencele. Engizokusho nje ngikudlulise akukho kuningi. Ngikhumbula mama uSithole uthi ngelilanga ubaba uRaphulela sine convention eMlazi. Uthi Sithole ungathi yonke into uNkulunkulu ayikhulumile kuwe izokwenziwa nguwe yonke. Wathi mama uSithole enye yayo izoqedelwa nguwe. Namhlanje uNkulunkulu usiyakhonfirma lokhu. Ilele insizwa, ilele iqhawe, ilele tsunami, umphostoli ugandaganda ikatapila, ibulldozer, indoda enespeed, indoda engahlehli, indoda engacompromise. Ishumayela ivangeli njengoba linjalo, uyanikela awunikeli, izolibeka iqiniso ngoba linjalo. Bafundisi uEliya esehamba lithi iBhayibheli wathatha inceku yakhe afushana ngokukhala washiya nathi uthi uNkulunkulu angayogoba uElisha namadoda amathathu. Be careful. Inceku yayihamba noEliya. Kungaba liphutha ukuthi sihambe nale ndoda kaNkulunkulu uEliya wesiphathi lolu gobo. Kunezinto esishiye nazo. Adithi menyuka ungadli ngevesi kodwa idla uNkulunkulu. Ithi ufuna ukuthi uma ubambe imic kwehla uNkulunkulu. Uthi isikhathi ngoba sini. Ithi mina angidli ngezinto eziningi, ngidle ngoNkulunkulu, angidli ngamavesi amakhulu kodwa ngidle ngoNkulunkulu. Ngilasha omunye isangoma kadlala iCD yakhe kade ishumayela eMaritzburg. Wasindiswa isangoma ngeCD. Idlala iCD emotweni. Shaya izamshela kuNkulunkulu. Gideoni hawe namandla. Hamba namandla. Lento bafundisi ishiyekile. Kungaba liphutha nakuNkulunkulu nakuJobe ukuthi lento ayishiyile isalishabala. I surrender all. Oh. Siyabonga manje. Sizocela ubaba uBishop Kambule who's going to come and wrap up for us. Thank you. Amen. Hlonipha umama uSithole, family yonke abafundisi bonke. We have really come sizela namhlanje ukuthi sizohlonipha indoda enkulu. We have come to celebrate his legacy. But his passing on has left us with great pain. But we have come to celebrate his legacy. Bengithi mangihlangane noJobe a couple of years ago, bekashumayela lengithi eSwazini, where he was preaching. Sahlangana naye, and some few years back he invited me to come to his crusades. Bengithi mangishumayela
ngoba uJobe mawushumayela uthi uyashumayela uJobe nayo ukutshela enye ofanele ngabe uyayishumayela uthi ushumayela le akutshela enye kodwa ke bengithanda mangithi ngiyakhuluma akhulume la mva kwabo bathi Pendulo what if I get tired akuphambi isandla sakho nawe if I get tired along the way, He gives me power to press on. Jesus in me has never failed me yet. Unto this far, if I get tired along the way, He gives me power to press on. Jesus in me has never failed me yet. Unto this far. Sizosho njalo kafishane ukuthi uNkulunkulu akehluleki futhi uJobe he was a father, he was an apostle, he was a friend. But there are three things that I would like to say briefly in the next 2 minutes or 3 minutes and I'll be finished. Khona into engikhumbulayo eyashiwo history, I think 323 BC. Kuthiwa there was a man by the name of Alexander the Great. Kuthiwa Alexander conquered a better part of the known world. Wangoba yonke into, his conquest went as far as India, conquering. But Kuthiwa Alexander, it was not long. He died at the age of 32. Wafa aneminyaka and 32, but he accomplished what someone who lived for 90 years could not accomplish. I want to summarize and say to us, ngithi sonke, uJobe lo olelelana, he did not die prematurely. That is why imessage yakhe beyishesha. That is why izinto lebekazenza bezishesha. That is why bekangalala. That is why bekashumayela bekamathende aphuma ngena shumayela. Because he understood his time and his mission. The fulfillment the fulfillment of life is not in the number of years, but it is in accomplishing the purpose and the mandate for which you have been sent. And this man, has finally fully accomplished yonke into uNkulunkulu bemthumela ukuthi ayenze. Sizothi ke kuye fediwela ahambe kahle. Kodwa ke sibuye sithi kithi sonke, it's not over, it's just the beginning. Akakapheli lutho akakapheli. It's just that we have come to salute a fallen soldier. Sizoshaya salute. Sithi kule ndoda eleleka. Sithi hamba kahle fediwela. Because he has labored tirelessly and faithfully in the kingdom of God. But the message of the cross continues. Ivangeli lihamba ngamandla. Woo! Noma balivimba angeke livimbe. Yabo! Noma belimisa angeke live. Yes! Le ndaba ihamba ngamandla. Three things that we summarize. Number one, I summarize Apostle Paul in 2 Timothy 4. Uti, it was a good fight. Uti, I was fighting, but it was a good fight. Uti, I have fought a good fight. It was a good fight. I ngoba bekangashaywa, I ngoba bekangalinyazwa, I ngoba bekangahlushwa. Uthi ngihlushwe ngisho ngabazalwane mphumphulu. Abazalwane laba abasenza abazalwane abangasiba abazalwane uthi Paul bangihluphile bamelana nami. Uthi but it was a good fight. This man has fought a good fight. Number one, as a soldier, it was a good fight. Number two, uthi I have finished the race. Uthi ngigijimile baningi abagijima. Kodwa abanye abaqeda uthi I have finished the race. Uthi as an athlete, one, as a soldier I fought. Two, njengomuntu obalekayo as an athlete, uthi ngigijimile I finished my race. Three, as a believer, uthi there is a crown. Uthi khona uthi as a believer uthi I have kept the faith. Uthi ngugcinile ukhona. One, sine mandate singamasoja. Forward ever, backward never. Siyaphambili sonke esathina. Siyaphambili ngoba siyaphambili. Siyaphambili noma amadimoni ayalwa. Yes. They have lost the devil cannot win. Siyaphambili ngenkani by force.
soldier marching as unto war. That the number one need to be as a soldier. I conclude 2 as an athlete. Run and finish the race. La kulela bayingumcingo abanye bahluleka abanye batolazela entsha bayifosana abayo hey Neswe lokona mame gazela Jesungo me gazela Tukane Neswe lokona Minangom Nabegazela Babegazela Jesus Babegazela Tukane Neswe Ay Logona Babegazela Jesus Babegazela Jesus Babegazela Nkosi yami Shama zingi shiya Ngame gaze Hey Babegazela Babegazela Shama zingi shiya Gazela Jesunga me gazela Babegazela Babegazela This man was an apostle, this man was a bishop, this man was a pastor, this man was a father, this man was a husband, but this man was also a friend to all of us. We salute him, we celebrate him. Sizomsaluta. Sizomsaluta. Khona abanye abasifikela namhlanje. Bengamtholanga uJesu. Ungcono uNkulunkulu kaNJ Sithole. uNkulunkulu weTsunami, uNkulunkulu weBulldog. uNkulunkulu kaSithole ababambe na. Yaibo Abahambi babiyele Yes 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 Woo Hey in this last revival of the great NJ Sithole, uma bakhona bafuna ukusho njalo bathi ngokufa kwenkosi uZiya Hey ayibona inkosi Hey basothi ngokufa komvangeli uSithole Yes igazi lakho lingawuthinti umhlaba ukuthe noNkulunkulu. Funa ukuthandaza, funa bonke abangamazi uJesu, bonke abangamukela uJesu abaphamanga ukuthi bathiwe bangabantwana bakaNkulunkulu, laba bakholwa egameni lakhe. Ngicela manje bonke abafuna ukuthatha uJesu la ukhona khona ungaphamisa isandla sakho. Hey Wale ndotelele la namhla ngiyafuna. Hey Funa uJesu phamisa isandla sakho la ukhona. Hey Jesu Nkosi kubusise. Hey Wamthola inkosi kubusise. Ah Hey Wamthola. Hey Hallelujah. Phamisa kakhulu. Wangena uJesu, wangena uJesu. Wathi uJesu. Oh Hallelujah Cela bonke laba abaphamisa isandla. Cela beze la ngaphambili. Hey uJesu ushaya izandla baseza. Yeah
ngobekezela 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 Jesu ngobekezela ngobekezela mina ngobekezela Jesu Woo! Ngobekezela ngobekezela Jesu ngobekezela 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 Jesu ngobekezela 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 Siyathandaza manje siyathandaza mfundisi babusikhandi ababusithandazela esagejima abanye sheshuze ngaphambili iyaphuthuma le ndaba Hallelujah This was a soul winner. This was a soul winner. Nina seningaphambili niphakamisa isandla senu. Nesho lamazwi emva kwami nethi Nkosi uJesu. Nkosi uJesu Manje mina namhlanje mina ngithatha isinqumo sokumamukela uJesu. sokumamukela uJesu Nkosi nomsindisi. njengenkosi nomsindisi kusukela manje Ngizomkhonza. ngizomkhonza ngimlandele ukuphila kwami konke egama Lishaya izandla. Lishaya uNkulunkulu. Baba wethu onamandla wonke yise wenkosi yethu uJesu Kristu siyabonga baba ukuthi uNkulunkulu wethu izulu livulekile right now lamukela uNkulunkulu wethu omwele the man the great man isa nemiphefumulo namhlanje amagama ayo ayabhalwa encwadini sokuphila emuntfu baba wethu egameni likaJesu siyathandaza ukuthi babaphe uhambe nabo ubavikele ubagcine esandleni sakho ngegama likaJesu Kristu ovukile kwabafileyo amen and amen sishaya kakhulu izandla ngobekezela God bless you. Hallelujah. hallelujah Ulanibusise. Ngiyocela ukuthi sisabahamba siya endaweni zethu abazoba ngabasizi basize lapho mfundisi nabazama phambili thina abanye sihlale phansi okwesikhashana. Nkosi yami. Hallelujah. This is wonderful. This is wonderful. That's the death of a great man. Souls are one. Siyabonga kakhulu. Bazalwane, siyakhonza manje. Sesiphethweni Sunday court. Socela la ngaphambili. Ubaba uthele. Babuthele. Babuthele awuse ngaphambili. Jobe. Inkonzo ifana nomnikaziyo. Alibona igama lenkosi. uNkulunkulu uthinta abantu bayasindiswa enkonzweni kaJobe. Soul winner. Hallelujah.
imoto yokuqala u-NT i-registration number yayo ithi 18259 bese uthe yesibili kube u-TDO 664GP. Cela abanikazi balezo imoto ke bazisuse ukuze siqhubeke nohlelo lwethu njengoba sesiphethe nje. Bazalwane, egameni lomndeni wakwaSithole nasegameni lebandla le-Christian Fellowship Church, egameni le-God's Army Evangelistic Ministries, nasegameni le-NJ Sithole Ministries, nasegameni le-Bring the Nation Together, sizwakalisa ukubonga kakhulu kulezi zinhla esengiqeda ukuyibala. Okokuqala nje ukukhona benu nonke kulo mcimbi wokuphekezela intsunami. Ngakho-ke umndeni wonke wakwaSithole kakhulu ungithuma ukuthi ngizwakalisa ukubonga kini nonke ngokwegaba zenu. Kakhulukazi ihhovisi likaNdunankulu uDokotela uZweli Mkhize nohulumeni wonke wesifundazwe saKwaZulu Natal, ukukhona benu umndeni uzizwe ufudumele futhi uhloniphekile. Ngakho sidlulisa amazwi singaphezi uhulumeni wonke sithi siyabonga kakhulu. Sifisa ukubonga abefundisi ababe nesandla esikhulu ekwenzeni lo mcimbi ube impumelelo. Abefundisi bala eThekwini nama-fraternals onke ala eThekwini, ikakhulukazi nalabefundisi abaye basondela bangena nasekomidini lokuhlela, kakhulukazi umfundisi ubaba uMbambo, baba umfundisi uNcanana nobaba umfundisi uZondi nokuyena oyingxenye yohlelo la, babe nesandla esikhulu ekwenzeni lo msebenzi ukuthi ube khona. Ngayo ngibalule nompostoli obedlala indima enkulu. Siyafisa ukubonga uMasipalati weTheku ngakho konke asisize ngakho ukuze umsebenzi wakhe ube impumelelo. Sicela nokubonga abefundisi okuyibona umfundisi uSithole abe babophela njenge scheme sakhe nxa edlala la endimeni yokuvangela. Abefundisi laba bekade bekleliswe lapha phambi kwenu, ubaba umfundisi uGumbi bebafana bafana. Siyabonga kakhulu befundisi ubungako benu nize la ukuzosingatha umsebenzi kamfundisi. Siyafisa ukubonga abangcwabi okuyibona abenze lenkonzo yayinhle ngalendlela eyiyo. Siyaqonda ukuthi noma bekune funeral parlor eyodwa kodwa kuye kwangenelela ama funeral parlors amaninganyana ukwenza konke kube kuhle kubukeke njoba nemoto esihamba ngazo zisezingeni elifanele intsunami. Ngakho siyabonga kini nonke nina bama funeral parlor, sithe nikwenzile la ekhaya kwaJobe nikwenze nakwabanye.
Sifisa ukubonga futhi abefundisi abanikele nangokudla nangamafriji lawa adonswayo amanye lapha kwaJobe amanye khona la e-stadium abanye banikele ngenyama impela sibone ukuthi konke kuhamba kahle ukuze abantu bathole nokudla ngemva kwalenkonzo ngenxa yenu inceke zenkosi. Siyafisa ukubonga kakhulu, sidlulisela ukubonga komndeni kakhulu kubefundisi baseGauteng abakhombise uthando luyisimanga bahlela iMemorial Service ngolwesine eGoli, baphinde futhi basela ukuthi behle eGoli ngobuningi babo nabazalwane bezelana ukuzo bakulenkonzo kanye nathi. Abanye bafike ngendiza, abanye ngiyakholwa ukuthi sebehambile njengoba uhlelo liqhubeka. Siyabonga kakhulu nakwabanye abangaphumelelanga, nisidlulisele ukubonga okukhulu ngendlela emangalisayo. Ngokunjalo na befundisi baseMpumalanga province abakhona phakathi kwethu abavela kwaMhlanga koMbalenhle koSekhunda, siyabonga kakhulu ukuthi nikhona nabazalwane abefundisi abavela eKapa la umfundisi egcine khona umfundisi uSithole. Siyabonga kakhulu ukuthi nikhona nabazalwane bonke abavela eCape Town, abazalwane abavela eEastern Cape. Siyabonga kakhulu, sinibonile sinizwile bazalwane bami, siyanibonga ngendlela emangalisayo. Sifisa ukubonga abenhlelo zokusakaza bamaphepha ipress media kanye neelectronic media okuyiyona eye yasabalalisa umbiko wokuthi intsunami ihlwithiwe. Siyabonga kakhulu nakubangani beGod's Army abakwi Facebook. Siyabonga kakhulu bazalwane bami. Sifisa ukubonga kakhulu ibandla laseThekwini okuyilona nalo elakwazi ukuthi lisingathe ngolwesine nxa sihlela inkonzo le yesikhumbuzo, basinikeza indawo yabo abakhonzela kuyo ukuthi sikwazi kuyenza lenkonzo. Siyabonga ngendlela emangalisayo. Siyabonga kakhulu bazalwane bami, i-team yonke yeGod's Army ukuzinikela kwayo kuze kube yilesi sikhathi. Siyanibonga kakhulu bantu bami ukuthi nenze kahle. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu ngani. uNkulunkulu anisize sisazoqhubeka sisebenza nani. Ngakho ke egcineni ngiyathanda ukugcizelela ukusho ukuthi amazwi kaMama uJobe ucela ukuthi nginibonge nonke. Ubukhona benu kumenze wafudumala, wabona ukuthi unodade wabo kanye nabafowabo. Uthi ke ningaphezi namhlanje kodwa niqhubeke njalo ngoba seniyingxenye yomndeni wakwaSithole, niyingxenye yomndeni ngokukamoya. Ngakafushane nje bazalwane bami, ilamazwi okubonga ebengithi ke angwadlulise kini. Siyabonga kakhulu. Ngithanda ke ukuthi nginikeze
umbiko ukuthi masisuka lana sizohamba kanjani siya lapha yane kwi graveyard. Sizosuka la sisizwa amaphoyisa kaMasipala asemi ngomumo lapha yane egate kuzosuka la kungenwe la ngasemakethe kulinkwe ku Sydney Road kuhanjwe njalo kuyodlulwa eKing Edward erobotini lesithathu umudlula nje eKing Edward uyobusujikela esandleni sakho sokudla ukhuphuke njalo uxhume ku Stella Wood umgwaqo lowo okubeka emathuneni musungenile emathuneni musufika esangweni uzobe usufuna iparking lapho kupakwa nje eceleni komgwaqo iparking ayenele khona ngoba thina siumncwabo ka5 kukhona eminye imncwabo emine engaphambi kwethu engikholwa ukuthi njoba sekuyilesi sikhathi nabo sebekhona emathuneni ngakho kunokwenzeka ukuthi kwakheke isiminyaminya singacela ukuthi abazalwane abayosiphekezela mabefumana iparking bapake bese bekhuphuka ngenyawo as long as sebe ku Stella Stella Wood Road bazokwazi ukuthi bangene emathuneni. Uma singene emathuneni sizawuthatha isandla sokudla sakwa left sona ke siyobe sesisiyisa ke la esiyophelela khona. Siyathanda ukuthi ingceke zenkosi eyikhona phakathi kwethu abefundisi bonke na womkabo abangeyi kusiphekezela ukuya laphane kwi graveyard bayosala la ukuze bathole okuya ngasethunjini kukhona abazalwane abayobasiza bese kuthi ke ingxenye enkulu yabazalwane sibeka amatafula laphane ngemuva abazalwane bazoya kulezo iteshi lawo matafula bese bethola khona ukudla. Siyacela ukuthi abazalwane bengezi ukuzophazamisa la abefundisi bagcine befundisi bengenayo indawo. Kuyosetshenziswa lelitende elingala okuhlezi kulo umndeni naleli esilisebenzisayo abefundisi nje masisuka laba bangayi emathuneni bazoza la bethathe beze nehlalo zabo beze la bazosevwa khona la ukudla. Bese kuthi labo esiya nabo emathuneni kanye nomndeni kuyothi masiqeda bese siya kwasithole laphane eMlazi bona ke sebeyofika bekuthole khona ukudla bangabe besabuya la bavele besuke nje eStella Wood babheke eMlazi bayofike besebesizakala khona ke kodwa senzela laba abaphuthumayo asebefuna ukuthi bahambe ngoba kukude la bevela khona bona basale bedla la bese beyakhululeka. Ilawo mazwi ke siyabonga abazalwane bami. Sicela abazalwane base CFC noma nje bonke abazalwane abakhona la abaseduzane ngemva nje kwalomcimbi wonke